Makhoza awuchaze usenzeni ke lapha. Ngiyatshela. Mkhululu wami, njengoba ke incwadi engcwele ke mkhululu wazi ukuthi ithi igolide nesiliva lingelethu. Sibe sesithatha nje lo mbala wegolide, sathi nje ake sibeke wona la emahlombe komama naseyintombini lapha emakhanda. Sase sithi ake silehlise iduku sibone ubuhle beyintombi zethu. Salehlisa nje ubulibona lehlisiwe nje. Sase sithi ake lamabhande futhi nakhona la okhalweni sibambe ngawo nje kanje. Omama ke sobe sesithi kulehlisa lihlale nje kanje. Ipheleleke la mkhululu wami. Hayi cha impela hayi. Kuyabonakala ukuthi nicabangisise kahle lento. Nijulele ngobuchopho. Indlu impela mina ngiyayithanda uthini mamdlule. Cha, impela nami ngiyayithanda. Kodwa anake. Impela liphande nalo singalithi ubambela ntombi, mabela phambili. Sithi kanje. Awuseke? Hayi kwakuhle. Yeah. Ubona impela lo. Hawu, ake sibonge Gajeni nendle yakho cha impela. Kuyancomeka umsebenzi wenu. Muhle kakhulu. Siyathokoza. Umama kusasa ke wonke umuntu ngoba kanje. Yebo boya benyathi. Soba njalo. Hayi khululi. Uyesabeka. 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 Lokazi. Ngiyabhetha sengikhulumele nale ndoda. Ayingena indaba yokungiqasha. Ayiphathi ke yokuhlangana kwami nawe nje uthi akayiboni kahle. Uyazi ukuthi kunemphumela emibi. Uyamsola yini kuloko? Hayi. Kodwa nje sengibonga ukuthi ke ngoba wena ungixolelile khona ngikutholile akufani. Hawu ngema. Usuqala ukuzwakala njenge-CDN escratch ke manje. Ayikho into engizoyenza ngizobona ukuthi ngenza njani lapha ngasekhaya. Ogoba iqolo ngibona ukuthi akukhona engikutholayo khona. Hayi ke ngikufisela inhlanhla mkhulu. Zohamba nje exobela isimbende. Phushele namabhala nabaphushayo lapha. Ayikho into engizoyenza. Ngoba ngingafundile nje vele ngeke ngithole lutho ndawo funa ngonqa ngakho. Yabonga ukuthi ungizwisise Ndlovukazi. Ngema. Ndlovukazi. Imoto ingcolile nengadi lapha idinga ulungiswa. Hayi Ndlovukazi. Qinisile Ndlovukazi. Hamba uyosebenza ngema. Sizodinga usebenzisa enye imoto le masesontweni kusasa. Ngiyabonga ngakho amabhakede namanje. Hayi hamba.